Namanje sisamangela ukuthi uKhuzani ufike kanjani emcimbini kaThibela. Sawubona kuphi na kuphi la kufuneka khona lo mbuso njengamanje. Kubingelelayo yena Mathinta Gcozi, Ntombi Mqamula Mehlaka abanye banqamela imali thiwazi. Ngana kwethu ungabe usuku lakho lokuqala la ngicela uthi kulungela upress subscribe button, share uphinde comment. Wenza sure ukuthi uyalike ukuze njalo mase kufaka amavidiyo kube wena oqala uthola notification. Engane wethu sekubonakala uKhuzani emcimbini kaThibela. Abantu bayayibuza ukuthi kanjani ngoba uKhuzani kade emuva nje kade kusabalele izithombe zokuthi uphesheya futhi uyozabuye ngawo umhla ka-27. Lokho kusabalele ukuthi bephekezele iClaremont Choir phesheya njengoba ke eselibangise khona njengamanje emcimbini kaThibela ubonakale esekhona uqhamthushu. Ngane zakwethu waqopheka umlando into eyenziwa uKhuzani ithuse abantu abaningi njengoba ke wazi ukuthi bese kunezinkulumo eziningi ukuthi ke uKhuzani ushiya kanjani umcimbi kamfowabo. Umcimbi kuyiwona ofika oqala uphinde futhi mhlambe kwenze ugcina ungabusafika empilweni yomuntu ushiya kanjani. Ngomunye abantu abaphawulile mayelana nalolu daba kodwa ke ngiyawahoxisa amazwi ami ngoba ke uKhuzani usezivale imlomo. Ngane zakwethu angizuvula lakho lapha comment section ukuthi wena uthini mayelana nokuvumbuka kaKhuzani emcimbini kaThibela. Hlangana lapha comment section ngizuvula lakho mayelana nalolu daba.